Thokozani. Kukhona abantu abakhule kanzima. Kwesinye isikhathi bangazi ukuthi bazolala bedleni. Kuthi makushaya isikhathi sikaKhisimusi kube nzima kubona, bangazi ukuthi bazogqokani, bazofana yini nezinye izingane. Kube nzima nokuphuma endlini ngosuku likaKhisimusi. Zonke lezi insuku ivaliwe izikole, ezinye izingane ziyehla zenyuka. Kumnandi kunjeya, kodwa makufika usuku likaKhisimusi, makufika usuku likaNew Year, kuba nzima ukuthi ingane iphume endlini. Uthi uyingane ube nobungane, uphume endlini unjalo. Ekubuka umzali ekudabukela athi kodwa wenzani? Utshenile ngathi ungadlaleli phandle uzogula. Hayi ngoba uzogula, hayi ngoba ugula, hayi ngoba unomkhohlane, kodwa ngoba ngisho umzali wakho unamahloni. Kwesinye isikhathi umzali wakho akekho phambi kwakho, wakushiya nogogo wakho. Kwesinye isikhathi ubaba wakho wahamba wayeGoli wathi uyosebenza, wahamba waye emafemini wathi uyosebenza akangabuya. Kwesinye isikhathi ubaba wakho ubuyile kodwa akabuyelanga ekhaya, wahamba wohlala noJezebel. Wathola encane ingane wayihlalela noSine uma ubaba wakho wangabuye ekhaya. Wakhula ungenayo father figure, ungenayo ubaba, wakhula isimo sakho sibheda kunzima, kodwa you strived. Wazama, wayenza into eyenzeka. Awuzange ube nefa, akhulanga kalula. Akho nkomo washiyelwa yona, akho wile wabhala kuyona, akho lutho, akho ngisho isipuni washiyelwa sona. Kwesinye isikhathi abazali bunabo, ubaba wakho uze wahamba emhlabeni angananga ngisho ispare wheel, ngisho ithaya lemoto azange libe khona kini ngaphandle kwalelo wawudlala ngalo nezinye izingane. Wena wawuphusha izitini nathi ukuthi imoto. Abanye benemoto emakubo, bahlala ku steering, imoto ithulile enza ngathi uya driver, wena sasiphusha nawe izitini namathaya. Kodwa besuba nemali, besiyakushintsha, besukhohlwa la ubuya khona, besukhohlwa imvelaphi yakho ukuthi usukaphi wena nempilo. Wena usukaphi nempilo? Uyakhumbula umzali wakho awa evuka nawe? Uyakhumbula nishare ipapa lingenalutho nabafowenu? Ngithi ngalesikhathi kaDisemba, khumbula.